bazi bawaxhaka abacula amabhantshi. uBig Zulu yena impela amfica lokuqashwa kwakhe kakhulu. Bamba amabhantshi left and right, 100% bhantshi le. Ubobo-ke inkosi yami ngekhulumo yakhe. Ibhantshi ulibamba nje local. Ey'hlalela nje phansi deqe. Amabhantshi lawa 100% mahle kodwa. Uze nje ngubhekeni kuMaskandi. uBig Zulu nani mfake kanjani la kuMaskandi ngoba uyashesha ukuzwela, uyatetema. Nophaca abashibhile. Mase bedura labo phaca bengawu-R12 bekudurela. Uyatetema ngilalanga la ngifanele ubusuku bonke. Seze wangibhlokha ngazi noma ucathi ngizophatheka kabi. Akasintombi yami phela mina. Phatheka uma ngibhlokhe intombi yami. Ziyakhala la. Ahambe yokhuluma lomculo wabo lo. Ziyaleya la uMaskandi lokufuneka insizwa la. Angihleli. Liyashisa nelanga. Cha bafowethu jangizolisomyalezo nje. Ngifuna ukuthi ongaba nolwazi noma makwenzeka nihlangana noSmomoza nemtshela ukuthi ngiyaqasha. Ibhlungu lento futhi ngizwisa ubhlungu ukuthi ngesikhathi ecula yena lapha kwibafana iSMS yebhova. Ngangisafunda ePrimary kodwa namanje usahlanganisa umculo. Yabo. Yena wayemuhle lapha eyibodyguard lebhova. Wayemuhle eyibodyguard lebhova eholela ngesitawuti namaso okudesha iSminoff. Yini ubisi noma masi khona lokho ababedesha ngakho iSminoff. Wayemuhle lapha. So angiyithandi lento ngempela ngoba manje useyihansi nje ihambele ibomvu yonke iSoweto le. Uyaphatanisa kufuneki futhi kubi mubi lomkhuba abantu baseSouth Africa ukuthi umuntu ona 40 njengoSmomoza kodwa khuluntsha useyivukana. Ufuna nebuvukana lina 40 years awuyeke ngani. So kodwa ke ngoba ngiyambona unothando naye. Lalento akavele ngcono asondele ezoba igida song la maqhubeke nabo. Kuzoba ukuthi ufuna uba ibodyguard lami noma uba igida ngoma. Kodwa ngibona ngathi uthando lwakhe limini ngapha emculweni. So akevele ezongigidela ke. Ngiyaqasha. Yabo ngoba isigcino yabo akeze ngapha ke makasondele ezoba mhlophe lapha kulayini ebamba iqhulu nabafana ngizomnika isikhundla eshaya impempe enze yonke into aqhubekeke nalesiqhova sakhe asiluke ekhanda semobo angilwi ningitholile uSmomoza wafethu angifonele ku067 108 1608 067 108 1608 inamba yami le uzongithola kuyona uSmomoza ngiyaqasha akeze zobamba iqhulu msondezeni waye ngoba manje iyangiphatha kabi lento umuntu wayemuhle nje ebodyguard lebhova agada kubaba kaLusanda manje ngoba esezama umculo nje ingisusa ubhlungu zababele nje zababele kanzababele awuseyifuqu